Hey kuyaphileka lapho. Ngiphilile ngabe nisese right. Ngiphilile usibusiso lo mfana kaMabaso. Hey nakho kuyimbuyanyana yentshebe lapho sefuna ukungimila. Hayi wafethu anisho. Yazi mina khona inkinga enginokuba nayo njalo. Yokuthathwa nje kancane nokunyatswa. Uyabona? Uyabona nje lento okuthathwa kancane le nokunyatswa le. Khona inkinga enginayo. Lento lena yaqala kusela kudala ngisemncane yazi. Ngiyakhumbula nje mabangena phansi. Khona umunye umem kwakuthiwa uMrs Biya. Wayengifundisa grade 2, grade 2 na grade 3. Uyu mema akaqala ungibiza ngohlanye engibiza ngokhinka. Ethi hey ulukhinka wena ethi ngoluhlanye. Ilanga so lento mangiqhubeka ngidlule nge-high school. Khona nje abafana kade bengithatha kancane yabona. Yabona nje ngokunyatswa lokho uthathe engathi into nje engathi isidwedwe nje into engalayekile nje yabona. Noma ngeke ngibasho ngamagama abo because angifuni ukwasho but kunokubu so ngiyabuka namanje abantu njengoba sengithe ukukhula nje sekimdala nami sengisebenza nje yabona. Ngiyabuka nje nasemsebenzini khona nje abantu abanginyatsayo nje abangithatha kancane yabona. Yimi nona lenkinga. Nohlaba ukhona lokho lesi sihlava nale nkinga yabona. Ngiyokubuka nje umuntu akuthathe kancane engathi nje ayikho into enhle kufanele engathi nje uyinto nje. Uyabona? Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga khona umunye umfo wayesiphethe waseDumbe ngizokusho nje lokho lo mfo waseDumbe. Wayebaxosha abantu futhi phambi kwami yabona. Kanti bese ngisindisiwe sengikholwa njengoba sengikholwa nje yabona. Ebaxosha left and right. Yabona? Ngangafuna ukubatshengisa ukuthi nami nginawo amandla futhi njengoba sikholwa uJesu nginawo amandla ngikholwa uJesu Kristu nami nginawo amandla yabona. Ngiyakhumbula ebaxosha bengitshela ukuthi hey uyabona nawe uzoxosha yabona umunye umfo nje yabona asasebenzi naye yabona. Lo mfolo ngiyakhumbula ngagcina ngibatshela ababelokhu bebhizi bengisabisa ukuthi yena nawo ucuphile ukuthi ufuna uxa ngamtshela ngathi no mina bafowethu ngikholwa uJesu Kristu yabona ngeke ngizoxoshwa umuntu oxoshwa umuntu osasebenzisa imithi osahamba izangoma nenyanga ngixoshwa umhedini ngixoshwa umhedini kwangibiza manje ngisebenza igunya lami namandla ami engwanika uJesu Kristu yabona. Ngiyakhumbula khona nenye manager akade njengoba ngisakhuluma indaba okunyatswa nokuthathwa kancane khona lenye manager nje eyayingiphethe yabona. Njalo mfolo ubethe ebhizi ngenza isinayi nje ecocomela eduze kwami yabona bengitshela vele emaceleni abasebenza nakuthi hey ufuna ukuxosha lo muntu amatshela guys I'm a child of God I believe in Jesus Christ lona ke ngeke ngixoshwe umuntu mina osahuda utshwala osaphuza utshwala yabona umhedeni bese kanti uzoxosha mina ngumuntu ola kaNkuluNkulu ngikholwa uJesu yabona ngabe no guys ngeke ngikhone and until today ngisasurvive ngisaphila namanje yabona. Ngizabona la guys ukuthi mina kunenkinga ukuthathwa kancane nokunyatswa yabona nokunyatswa. Ngiyakhumbula elinye customer manje emsebenzini yabona. Ngiyamtshela umthetho womsebenzi ukuthi ayisebenza kanjani lapha yabona. Hayi usefuna manje ukuthi uyongireport kwi manager. Ngathi mina ngicela ugijime njengamanje uyongireport kwi manager. Njengamanje uhamba kancane subatha gijima. Lokho sengikusho izikhathi eziningi. Nakhona uthi ngithembe imanager ukuthi izongivikela nomsebenzi wami. Ngangithembe uJesu. Ngizabona nje lokuthathwa kancane guys. Khona into lokuthatha nje kancane. Nanga inkinga ukuthathwa kancane azempilweni. Nongathanda ingakho yabona nginalo inkinga nje ukuthathwa kancane yabona. Hayibo. Kaze yini ngempela mhlambe ngiyatsekile okwenzakalani ngiyawubuka nje kancane yabona kodwa kungasho kancane into yakudala le yokunyatswa but abanye nginokubayeka uma bengithatha kancane abanye nginokubamisela inhlonze yabona bavusela ama eyebrows ukuthi no mntaka baba ayileke awuyenzi la kimi yabona. Lapho futhi angikhathala ngibheke ukuthi udrive uhamba ngamuntu wona ngibheke na ukuthi mhlawumbe ugqokeni yabo kuya nje ukuthi mhlawumbe angithandanga ukuthi ungithatha kancane leso sikhathi hayi ngiyaphendula ngitshela hayi kabheka kwebhuti obheka kwesisi. So nje nginalo inkinga le yazi kodwa ke umusa kaNkuluNkulu hayi so ligobisa ikhanda so we will remain humble. Libe right mosuluhle lapho. Danko.